Zenophaphela ekhanda kamenzi ndabalelo umuntu omemeza ngathi uyakhalela uthi igula likaJama lichithekile. Hawu nina bakamphuthu bovusheke egazi, nina bakashishiliza ngedidiko lemaholo limhlabele imbedule, nina abantu lebantu ngodonga. Kwela kithi le kwabheka uZulu, nina bendla mhlathi kaMayekisa lokhulumayo uProfessor Ngwamkhize Mdabwa phansi kaNongoma esigodini sapho ngomthetho ngasohlangothini lakaMandlakazi. Njengoba ngibona ke ngihlome ngethawula liyashisa likhipha umkhove etsheni likhipha isavana efridge likhipha ukholo lokumfundisi. Kumele sisho njalo ubuyakholwa ke. Ngiyakholwa. Kakhulu umfundisi ukhipha ukholo. Awususa lapha. Sabo futhi lapha sinokukhuluma khona umfo wamanana ngicathi yena ozochazela abantu. Umfo wamanana ufike kumina namhlanje ekseni khona izinto ebesokhuluma ngazo njengoba sibona sonke ukuthi iqala unyaka kumele sihambele izikole ukuze sizokwazi ukuthi sikhulume nezingane zenu zingagcini iwele idakamizweni. Kunezinto eziningi kumele zenzeke kulonyaka kakhulukazi sifuna ukuhambela izikole la imkhuba iqala khona njengoba ngikhulumile ngathi abazali banesikhathi esincane nezingane zabo then abangani okubanga lokho ukuthi abangani begcine bekwazi uku-influence izingane zabo ukuthi iphelele idakamizweni. Kulonyaka lo ngizobe ngihamba noManana nomnqobi Gumede. Umnqobi angazoma ngavelana ngoba naye uyindoda esizelwe kabusha woza la abakubona abantu woza bakubona uyindoda esizelwe kabusha. Sizobe sihambela izikole sikhuluma nezingane zenu siyinqenqe ukuthi siyacela zihambele kude nezidakamizwa. Sifuna ukuvala imbobo yokungena sivula imbobo yokuphuma. Kodwa namhlanje umfo wamanana ufike wangitshela isimanga, wangitshela ngebusiness idea anayo wathi ucela ngimthengele izitulo. Angazi ke ezane lezi zihlalo njengoba nizibona ke zila. Mhlawumbe mfo wamanana uma ungendlala ubatshela abantu ukuthi ezane lezi zihlalo ngabe usunethende yini na? Cha ngiyabingelela abaleli beMPTV1. Okuwuhlobo lo channel enkulu kakhulu eSouth Africa. Cha ngiyanibingelela ngiyabonga futhi ukuthola lithuba. Cha lezi zitulo ezokusebenza. Njoba sila nje sizokhombisa abantu ukuthi mawuphumile edakamizweni akufanele uhlale kufanele kube khona into oyenzayo ngempilo yakho ngoba kuningi kona esizokwenza kulonyaka kodwa umqondo udinga ukuthi suwashe ini idust endala ebekade siphila ngaphansi kwayo. So manje siyovula umsebenzi wakaJam. Hayi noma ungangasho ukuthi uyakuphi isitolo. Okay siyosebenza. Kuyafana. Okay siyosebenza ke manje. Siyosebenzela abantu njoba kuJanuary siyazi baningi abantu abazofuna iuniform ezikoleni kuyagcwala kakhulu emaThekwini ngenxa yokuthi isikhathi sokuvula kwezikole. So siyosiza abantu abakhulile nabaneminyaka ethe ukuthi xaxa abazosekela ingane uniform yenze ukuthi esitolo mhlawumbe kuvalwe yenze ukuthi bafice igcwele izitolo. Ngalezi zitulo ke siyobasiza siyobalekelela ukuthi bathole indawo yokuhlala. Umnikele bazosinika wona iwona senza ukuthi la sibeka khona izitulo sikwazi ukuyibeka khona. Senzela ukuthi umqondo wethu kuzo zonke izinto esiziplanayo ezimpilweni zethu esisazoyiqala namhlanje ngaphansi kohlelo leMPTV1 kuba ukuthi siyawubrainwash umqondo ukuthi akufanele sihlale sihlele emakhaya ngoba bese abantu ade bedla idakamizwa kufanele umqondo usebenzise. So isiqalo lesi bayangikhumbula abantu ngake ngazama amavesi kwasho ukuthi ke bengakabi isikhathi kodwa manje ngiyabonga kakhulu balele beMPTV1 ukuthi babe khona bazobona ukuthi umuphi umsebenzi esiqalayo manje kukhona okwenzekayo. Siyanxusa kubantu ukuthi bastick ohlelweni ngoba nezingane zabo ngibonishola ama-comment amaningi ukuthi nathi ingane sisasinkingeni sizokhombisa abantu sobuyisa ithembe ebantwini hayi ngoba siyingcono noma sifuna ukubona ukuthi sihlakaniphile cha siyobonisa indlela abantu ukuthi okay mase uqalile indlela bakhona abafethu ongaxhumana nabo ukuze sibe baningi kunokuthi ulwe impi yakho wethu. Siyambonga namhlanje uNkulunkulu ukuthi usesibuyisela umnqobi kade nani ngibuza ngaye nibuza neMPTV1 ngayabo sizomsondeza sokhombisa ukuthi mase uqala istep kweyo into oyifunayo lukhona usizo olungadlali abantu abafuna ukulekelela nabasebeyimisele ngempilo eyaphambili. Malini isitulo sisodwa lapho uzobuqashisa ngazo khona? La ngiqashisa khona zazo5 ezu10 ezinye utheze u10 ezokwenza nezu10 ezokwenza ezu10 balaleli ezu10 njengoba zu20 nje lethi u10 oqala ngenzela abantu abajahile yenze kona uyasebenza kodwa manje uthole imali yokuthengela ingane uniform yakho ngesikhathi somsebenzi wakho. Uyafika late mhlawumbe ngo12 ngo1 ngelunch uyaphuthuma ukwazi ukubamba ulayini. So ezu10 ezalabo bantu ngireservela abantu abanjalo ukuthi nina enifika late noma eniphuthuma ningakwazi ukubamba ulayini eninganalo usuku lonke niyayithola izitulo zokuhlala. Mase kusezu10 ezalabantu engibabalile asebekhulile nabagulayo mhlawumbe noyithwele ongakwazi ukuthi abambe ulayini. So u10 uhlukene abanye abantu u10 omunye ukusiza abanye
nabanye abantu. So ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi asivezele isubele kanje. Kuningi khona nefanele sikuphathe ngezandla sikudayisela abantu, kodwa nje lokhu besokuthula officially kweMPTV1 ukuthi kukhona kuyenzeka. Abantu laba abekade bedla idakamizwa sebebizwe ngamagama, kodwa namhlanje sibonga ukuthi bakwazi ukucabanga into engacatshwanga ngisho na umuntu ongakazi asesidakazweni. Hayi phela ngamaphanta lena. Ayithi yaphantela le ntadeni ibheke manje. Ngiyabonga kakhulu. Lento engangayikhuluma ngathi mina wathi uNkulunkulu ngelanga mina ngoba wena ukhuthela kakhulu wenza into ebhida. Lo mqondo wakho mangase usebenzisele ezintweni eziright ungayibona 6 months ungakubeka sengingubo. So lo mqondo bese usebenzisa sishifta nje i-content ukuthi singazenzi into ebhida kodwa siphantele indlela ezilazi ngoba sinempilo efanele siyiphile kuningi kakhulu. Siyabonga kakhulu. Njengoba nazi abafowethu ukuthi sometimes mawuthi uyaka home affairs ufica kunolayini abade ongakwazi mhlawumbe uthumelane nawo njengoba bechazile kungaba inkinga yokuthi ukuya kwakho home affairs kuphambana nokomsebenzi wakho noma kuphambana nanoma nani osukuyenza. Uzokwazi ukuthi ufice umfoko kaManana esekubambela ulayini futhi kunesihlalo mayikuthi mhlawumbe umuntu ongakwazi ukuthi ome oneyinkinga zamathambo mhlawumbe onenkinga yedolo noma usukhulile. Umfoko kaManana lapha edolobheni eThekwini u20 wokuqala lo, kodwa sinenkolelo yokuthi kuyothi kuphela unyaka Sobe nezitulo ezingaphezu kwa 1000. Sobe sigcwele yonke idolobha. Sobe sigcwele lonke idolobha. Kwaziwa nje ukuthi kunomuntu kunomfana wezitulo kanje. I-background singayisusa econtentini yokuthi umuntu okade edla idakamizwa ngokulekelela uNkulunkulu ne-MPTV1 usenza ibhizinisi. So siyagqugquzela kubantu ukuthi kusuke sengasaphelile. Siyazi sebekhathela abazali kodwa sizogqugquzela sobuyisa ithemba kubantu ukuthi akupheli uNkulunkulu ngakasho ngempilo yomuntu. Akumuntu emayesaphila usuke engaphelile ngaye. Exactly. Danko siyabonga. Danko.